ukukhala kwakhe wayizokwazi yini ukuthi izulu lizaxoxa wayizokhala ezekula ukukhala kanti usenamandla okhupha izinto shothi emthandazweni yila ufika utshela khona ukuthi ayishalo le nto ayikude usengasukile nto emthandazweni afika utshela khona ukuthi hayi bo sukhala kwanele phaka uyuphe la ngeke yayikho kodwa usenefika hayi bo yakhuluma Jesu lento ngeke ababhilipile ngekuthula ukuthule khona okuthunjiwe uJesu esheze ekhaya ethi mithe usazohleka manje siyaphakama uma nje ukuthula silanda ukuthula sengathi ukuthi uJehova akekho umuntu ongathumba izinto zomuntu wami ngithuba akekho umuntu ongathatha izinto zomuntu wami mase ngiyathuba uthi izinhlobo ngiyamthanda uJehova mase qhubeka ngokuba uthatha uJehova uyakunifika impela right ake Jehova kaba u3 or 4 my Jesus oh my Jesus uzayima futhi uzama yonke indlela ukuchaza into Nkosi ekuthumela yona kubantu ufike namadoda oDavid bengekho batshontsha lezi zinto uma efika uDavid abantu bahambile nezinto zakhe azikho David akazana lokho ekhaya kodwa wathi Jehova ngibaxoshe Isithi Jehova baxoshe uzobafika akabuza umuntu uzobafika yini kodwa in prayer uthola confidence uthola isiqiniseko uthola umthakazweni ungathi into siyitholile kanti leli gama oyithelwe nathi uzoyifika leli gama elithi uzoyifika igaranti elivela kimi umuntu athandaza kube motivated ukuthi akakayitholi umotivate lelizwe mfana ethela uzobuya ephuma umuntu ethokozile kalile la gama uDavid uthola igama uzofika manje sengilahlekele ngazi ukuthi yanezwe sengilahlekile kanti sengeke ngibhekele into leyo Selenza inkosi ngokuba useJehova ngokuba uyakulifika impela uzofika impela ukhulule konke useJehova semtshela nento angayibuza kuDavid uDavid uzobafika kanti bethena ngaxo useJehova uzobafika useJehova khuleka David ngoba usuka mina mthakazweni uzokhulula konke Osiyami that's my message. Yokuthi konke kudliwe isikhonya. Konke kuthathwa izinto. Konke kuthunjiwe. uJehova utshena hayi ngomsukubona utshena emthandazweni. Utshena emthandazweni lethi uzokuthola futhi uzokulanda konke. Uzokhulula konke. uDavid uphuma emthandazweni izwe liyakhala ngaphandle kwabakhala abantu amakhosikazi awekho ingane zabo azikho uDavid kahle uhlala David amakhosikazi engekho hayi into le ekhuluma naye izobafika iThafiti izothatha into zakho izobafika futhi nje ikhulule hayi bazalwane namhlanje ufuna uphume nalento lokuthi into zakho uzoyifika futhi uzoyikhulula uzoyifika futhi uzoyikhulula uzoyifika futhi uzoyikhulula but kunelesho isulu nenekana mfuna uyibambe yokuthi bangahamba kanjani abantu befika umuntu ongagijimanga kanye nabo ufuna ukutshela umthandazo wenzeni uqedele uzoba ngokuba uyakulifika impela uzoyifika lena viki ukukhulula bonke masuku
uwafu nxa umneliswa uwafu. Awubona. Namhlanje Jesu. ngiyaforce abantu akuphinde uma uthobele ezazinto eziwu4 musu uvula usathathethi neliseko bese kuyinto eyodwa. Tani kofi ngiyabona basindisiwe bathathu la ekhaya kodwa ngihlushwa yiloya. Leli gama lithi konke lichaza ukuthi nasiphumuli asithutuzwa ingxenye. Bathi sizophumula mhla sibona konke sebuyile zona abathunjwa. Question yami ithi uma David awuthandazana uzokwazi ukusonga ifita leyo. Njengoba uthandaza nje uzokwazi kanjani into zakusona ifita. Secondly, we uyayithatha i-confirmation yokuthi uzoyikhulula zonke. Ngolesi 16 baba ubone umthandazo wenzeni uzefica lezi zinto. Verse number 16. Hayi bazalwane yabona ungazwanga la dalelwe ke nje ukuzwa inkozi elandela. Wesemehlisa. Lithi iBhayibheli yabona igama wasemehlisa. Lithi iBhayibheli ilenzeka wathi uDavide mayiphume baleka wahlangana nomfazi. Amen. Lo mfana iBhayibheli walimala bamshiya lapha. Abemshiya kanti uzothola uDavide. Uma semthola uDavide lithi iBhayibheli yakhala indlela ethi ungangibulala. uDavide ehlezi ukuthi lithi iBhayibheli wamsulile lona wamphatha kahle. Yenza kahle kubantu noma wenziwe kahle. Ngoba ngeke uyithole into eyifunayo hamba uwenza kahle. Ixesha lethu uDavide babexosha le ndoda le yayibehlisa ayiqalanga ukubehlisa bayithola inimele yakhala yathi ngingangibulali ngoba iyasebenzela wathi uDavide mina ngoyinhliziyo kaNkulunkulu uphilisela ngikho kwami uphilisela kwaSimakade ulimale ngaphi ithi iBhayibheli wamsiza. Hayi bazalwane ngeke unenhliziyo embi yokumnyamisa ulime ngakuwe iba nenhliziyo yezulu mawukhona into eyifunayo hayi ngoba sithethele basanda uthethelela into engingangifuna lezazinto isitazi ngifuna zengenza ngoba ngathi ngisilima la bethawuba nakaphinselanga angiphinsele ngoba ngifuna ukulimaza iprocess yokuya kwey'nto zakho. Yenza kahle in the process yokulanda into zakho. Ithi iBhayibheli uDavide wayisiza le ndoda mase bayisizile base bathi bashone ngaphi laba babuza le ndoda. Ithi iBhayibheli yathi fungani ukuthi ngene ngibulale ngizomtshela. Lithi iBhayibheli yasiphakama yasihamba nabo yona ayivelanga yafike yama yathi manehla leli verse sifunda selilapho olifundele uJesu. Moyo ngcwele kaJesu wena uzosizwa ubani ngoba unenhliziyo kana kimi Nkosi inhliziyo ehlanzekileyo ingenzi kabi ngibe ngisafuna into zakho. Wesemehlisa. Lithi iBhayibheli le ndoda ke yasifikima yasithi Davide wowehlala uzobathola. Oh Jesus Christ. Phela babahlakasekile endaweni yonke. Lithi iBhayibheli mayifika uDavide uthola bahlakasekile. Njengomagama bakhululekile nezinto zami abazi ngiyathandaza. Uma ngithandaza ngofika ubathola uDavide ngizwa ngathi into zakho nezitha zakhe ayicabanga ukuthi uyeza kanti azomthandaza asitahli khawula asisho ukuthi into ayisekho kodwa ayithandaza masethi uNkulunkulu abasumani nizikoshe nizoyifika. Lithi iBhayibheli mayifika uDavide ufika ihlakasekile zayibusela
basina phakathi kwayo yonke impanga babayithathile. Webazalwane kodwa labantu bayaphuza, labantu bayadla, labantu bayasina kunedense abayenzayo. Let me tell you, let dance ivelaphi. uDavide lesikhathi egrupu ethandaza bebehamba, kodwa umthandazo wabenza ukuthi abenze izinto zobabamezela. Umthandazo wabenza baphuze ukuze bangaqhubeki nendlela. Umthandazo wabenza ukuthi abanikane idansi kanye lesikhathi bedensa. Umthandazo wabambile uthi njengoba sukuma uzobafika ngoba uyazi mothandaza lesazinto sizokwenza izinto ezibadileyayo. Wathi njengoba vuka into uyenza la yezinto zakho ziyadensa, kanti idensi babambile ziyadla, kanti ukudla babambile. Biggest question is, abantu abagijime ngingekho mina David, why ngizobafika? Ingoba njengoba ukhuluma nawe mina Simakade ngizoba engage ey'ntweni. Let me tell you, child of God, into zakhe azikho kude nje ukucabanga. Njengoba ubhisha usibaba bayeka ziyadensa, uthi akekho nje nawe ziyaphuza, uthi uyashadayi. Usathana akazi sisemva kwakhe uyadensa, uthi uqedile kanti sesifikile entabeni sithi Jehova siwuphi yini na? Uthi njengoba uphani siyadensa. Sathi wakungcono akusahanjwa shutha usubha uzosifika badensa sayithokozile, kanti hayi ngoba bedensa laba, hayi ngoba bephuza, hayi ngoba benje ngesikhathi ethandaza. Umthandazo ubenze izinto ezobenza ukuthi masibahu ngiyamqonda umuntu wayethe yonke imisha yami ngosiphila ngomthandazo. Wayekhazi ngeke ngiphile ngokhala, ngeke ngiphile ngokubalisa, okwami kuyatshontshwa ngiyathandaza. Masasuka umnikazi wami esenze zidense, esenze ziphuze. Masendleleni mangihlangane nomuntu ngenze kahle noma ngingenayo into engiyifunayo. Basina phakathi kwayo yonke impango ababayithathile. Basina lasinto sabebeke phansi, basina phakathi kwazo nje. Izinto zakhe azikho ezandleni zakho. Lethi mithele into ongayazi ayisekho nje ezandleni zesithi shoda indoda kushode wena ukuthi ufika nini. When are you coming? Ufika nini? Sithathiwe kuwe nabanikazi nabathumbi bayibeke phansi bayadensa. Into zethu zithi ubani uzomthatha, awuthumbile angiphethe, awuthushonyena amathandaza nekho. Phakathi kwayo yonke impango ababayithathile, esweni lamaFilisti nasesweni lakwaJuda bayephuzela ezweni lamaFilisti
ngamagama khonisa lapha ejothiwe engavele ebandleni evela kwangakholwa futhi usathane untshontsha abantu bakhe bamtshontsha amaFilisti kwatshontsha namaJuda labo bangakholwa fanele bangazi usathane kanye noshomo wabo ukuthi abasindisi bangazi usathane somngane uJobe 7:1 uthi umuntu akekho empini na usempini ukholwa noma ungakholwa usathane akanendaba nawe noma ungahisona